Story time. Yo nina, ngizani ngizonitshela ukuthi mina ngakhe ngathwala, but ngingakwazi ukuthi ngiyathwala. Ngithwalisa ile ndoda le ekade ngishade nayo. Okay ke nasi story. Back in the years, ngashada nomunye umbhemu. Angeke ngisho ukuthi wakabani isibongo, but KZN. Okay ke siqale sijole ke nomuntu sijole. Asijolanga ne6 months. Lapha ko 5 months sekahambile ekhaya sekakhiphile ilobolo sekayenze yonke into. Hayibo, bhemu washasha kangaka zithini. Okay ke angitshela ukuthi sohamba siyohlala emakhaya enquthu. Mina naye. Then yena unama business ngase town. So uyangitshela ukuthi okay so manje siya ngase town but isikhathi esiningi so siceda sisemakhaya. Okay sharp. Ngonyaka ka1999 aqale ke agule umyeni. So umyeni makagula kanje kumele ukuthi manje sishaye ama up and down sihambe enyangeni nakuphi. Abe ngcono ukuthi mase kangcono ngitshela ukuthi wasizwa yimuphi umuntu loyo muntu kumele ukuthi siye kuye siyogcaba asiqinise ukwenzela ukuthi singaze siloyewe nami ngaze ngizithole sengiyenzile imithi le kade setshenziswa kuye ingagcini sengilimaza nami. Okay ke ngivume nami ngekhanda elikhulu ke sihambe ke lapho kuloyo muntu. Masifika kuloyo muntu ke afika achaze ke unkosikazi wami lona impela umqinise nani kanti yena uthi ngiqiniswe nje yena sekakhulumile nalomuntu behind my back. Ibo banna makabazwanga balethi. Hayi ke akifihle he kaniti ntatenwana anjwetso ke tsamaye ke tlatlama ke tle useng khatsamaye go hlapa nokeng ha qeta go hlapa bona Atlantis. Okay ngakusasa ke ngivuke ngempela ngifike ekseni sihambe nalo baba siye emfuleni. Masifika lapha na ngifike ngigeze ngibuye naye. Masifike endumbeni yakhe ke ngikhumule angigcabe from head to toe. Gcaba nale ndoda le. But ke mina because ukuthi siyoqiniswa angithathi ngokuthi khona enye into. Then maqeda lapho ke anginikeza izinto. Then anikeze umyeni wami ibox. Athi lapha phakathi kukhona ezinye izinto esizosebenzisa masifike endlini. Masifike endlini ibox linyamalala angisaliboni manje ibox ukuthi likuphi. Kumane ngibuza ukuthi ibox lezinto ukuthi sizosebenzisa ayavela khipha iplastic yathi hayina iplastic yezinto but ibox lona linyamalela. Ukuthi ibox liye kuphi angikwazi naye akangitsheli. Okay ngiyeza no part 2 ukuthi ngazithwala kanjani ngingakwazi ukuthi ngiyathwala. Okay sihlala endlini mina nginake yabona indaba ebox but I still remember ukuthi kwakune box ayinikiwe le engakaze ngiyibone masifika endlini ukuthi iyaphelela kuphi. Qhubeke ke sihlale endlini early 2000 ngithola ukuthi ngimeet. So mangimeet nje ke ngiqale ke ngiattende i-clinic ngifike ngibhuke ngempela ngimane ngiya njalo ngimane ngiya. Izothi the other day mangivuka ekseni isisu sesiyabonakala ke sengilapha ku 5 months 6 months. Mangivuka ekseni mangithi la ku sheet kunegazi like ama drops wegazi. Mangithi ngiyazibamba amabelo wami abuhlungu adumbile la kuma nipples adumbile like abuhlungu. Hayi mangithi ngiyageza ngithi ngibone lelinye ukuthi hayibo igazi nalo lisaphuma. Ngimemeze ke ngifike ngimbonisa ukuthi nginenkinga so athi ayisohamba siyobona udokotela. Kusambe ku doctor masifika udoctor athi angiboni into wrong la but angazi ukuthi why kumele ukuthi kuphume abe buhlungu because lela gazi I'm not sure ukuthi liphume la emabeleni noma liphume kuphi. Hayi ke siqhubeke ke umyena ngitshela ukuthi akumelanga ngifake umcabango kakhulu kuleyo nto maybe zenye izinto ezenzeka umuntu makamithi because bengipregnant for ingane yami leyo kuqala. Hayibo iqhubeke lento manje seyenzeka almost every day mangivuka ekseni nje amabelo wami kubuhlungu nje isisu lesi siqinile. Ngifonela ekhaya ngitshela uma ukuthi hayibo ma nayi inkinga kuso uma athi ayi kungcono ngoba sebezokuletha ekhaya because thina ke rele Basotho we believe ukuthi umuntu makamithi umntana oqala kumele ukuthi ayomzalele ekhaya akitsebe hena di culture tse di letse jwa mara gona he ho jwalo. Then mo ka njutso no it's fine emanya netla gona 8 months vele bantse ba tlo utlisa hae. Okay sihambe isikhathi ithi mazizothi 8 months kubekwe i-date yokuthi nge-date so ngiyaphelezelwa la emzini ngihanjiswe emakhaya.
lapho ngizalwa khona ekhaya. Okay sharp, date mayibekuwe makuthiwa ngizohamba Saturday. Thursday ekseni mangivuka, hayi amabele lawa awakhona kwakungena kubra. Ngibuza umyeni ukuthi kungaba yini futhi, aphinda athi sibuyele kudokotela. Masifika udokotela akaboni nithi. Mina ngisuggest ke ukuthi asambe siyobona umuntu wesizulu. Hayi angafuni. Athi hayi cha ngeke siye lapho. He. Okay sharp. Ebusuku that day, it was on a Thursday, kuzovuka kube Friday. Ebusuku ngezwe engathi kukhona into engibamba isisu lento le yasiputshuza like ifuna ukuthi isiphume. Mangivuka vele mangiphaphama vele ngiyeza ukuthi hayibo kushubile la. Ngikala ama pain ke ngihambe ithi okay mangithi ngizohamba esibhedlela. Umyeni abuye noma wakhe athi hayi ithi ngiyolanda umama, laba abantu abadala bayazazi lezi zinto eze noma wakhe. Guys, my baby disappeared. Angazi ukuthi yaya kuphi ingane yami. Ngiyeza no part. Okay, part 3 ukuthi ngathola kanjani ngiyakwazi ukuthi ngiyathwala. Umama ezala ke afike. Ngikhumbula nje efika, then after that angisakhumbula ukuthi wenzakalani. Papa wami ngipapa sengisesibhedlela ke. Esibhedlela mangiphaphama bangitshela ukuthi ingane yami ishonile in ivele before isikhathi, and then umama ezala uthe uzolungisa indaba zokuthi ingane inqotshwa kanjani, because bangikhipha naye esibhedlela ke. Ngahamba ke safika ekhaya ngempela kwafika kwaba khona ifuneral, sangcwaba ingane. So isikhathi sahamba, I think 2 months later babezala started telling me ukuthi wayengancelisa ingane ebusuku, ingane yakhala, uhleze izwi ikhala. Ngimbuza ukuthi ikhala kuphi ingane. So ekhaya khabo umyeni wami kunendlu enkulu, then kunabo round about 2 phandle. Athi yakhala kulo round lo munye. Ngibuza ukuthi ingane yipi baba, because mina ingane yami sayinqwaba nje nawo ubukhona kungcwatshwa ingane yami la. Athi no, ingane yakho yaphila, yakhala kulela room. So ke ngibuza ukuthi chazani lento yonke. Ngihambe ke emuntwini, mangifika emuntwini ngiyohlola, futhi nomyena ngimtshela ukuthi ngifuna ukuyohlola because nangu baba la uyaqhubeka uyayisho lento. Mangifika emuntwini ngifika ngihlola, mama lo angitshela ukuthi ingane yakho akuve kuyisono, ayilambi, akunangane eshonile la, ingane yakho yaphila but iyasetshenziswa. Hayibo. Mama lo ke angitshele nanokuthi ingane yami yaphila, ibekiwe kuphi yasetshenziswa. Kahle ngathi into esingathi mhlawumbe iyenziwe umkhofu or something like that. Ayibo ngimangala nginikeza izinto athi ngizisebenzise. Mangifika endlini ke manje umyeni wami uye umuntu engishare almost everything naye. Ngimtshela ukuthi hey ngibuye emuntwini kuthiwa so ingane yethu kwanje. Hey aqale ke manje athethe umuntu, he uhamba kanjani enyangeni ungangitshelanga, because the only nyanga ovumelekile ukuthi uye kuyo yilesa siye kuyo kuqala. Ngibuza ukuthi hawu manje mina akusamela ukuthi ngihambe ngiyobheka ngelami side, hayi kube abe bukhali kabi athathe lezi zinto lezi engizinikezwe yilo mama ukuthi ngiyisebenzise ukuze ngibone ukuthi ingane yami kuphi, azithathe ke yahamba yozichitha. Ngibuyele kulo ya mama futhi ngifike ngimtshela athi kwamyeni wakho yawazi ukuthi kwenzakalani. Hayibo guys, yazi le story lesi